Yazi abantu bebeyikhuluma sakudlala indaba uSk Khoza bethi hayi ngathi lo nyaka lona akusiwona wakhe. Nangempela kuyabonakala ukuthi hayi impela lo nyaka akuwona wale ndoda. Siyakhumbula ukuthi kuke kwaba nevideo eyaputshuka laphana le ndoda lena ifuna ukulwa nomlungu. Ungathi ekhanda ayiphilile kahle. Siyakhumbula ukuthi abantu abaningi ayibaphathanga kahle ke le video lena. Kodwa ke kuke kwahamba isikhathi kwabonakala ukuthi hayi use-right uSk Khoza. Wayikhulumela ke wayiphendulela futhi imibuzo yayibuzwa ngabantu mayelana ngale video leya. Nakho sekuputshuka enye futhi ivideo la khona uSk ubekhothe iKuku. Hayibo uSk kuvele nje wathi qa ukuthi ubuye ngoba ke ubeseduze kwale phone le futhi kuyabonakala ukuthi nje ngathi uye wayishutha le video le ekhotha iKuku. Lo sifazane bemkhotha iKuku akaveli kahle kodwa ke kuyabonakala ukuthi iKuku le noSk. Hayi ke lento lena ke naye futhi ayimphathanga kahle ke imenze nje wabaseleka kakhulu ngoba ke ubhalile lapha ku-Instagram wakhe ukuthi abantu abaphume endabeni zakhe Nkosi yami bemnyeke ayiphilela impilo yakhe ngokuthula. Hawu yindaba kanti siyakhumbula uSk ke emva kokuba kwenzeke zonke lezi gemegeme ebezenzekile before uke waveza ukuthi ushutha enye imovie ezophuma akashongo ukuthi yini igama layo. Lokho kuthokozisile umzansi impela uthi hayibo cha shuthi le ndoda leni isi-right. Ngokuphuma kwale video ke asazi ukuthi yini ezolandela ngoba phela kujwayelekile ukuthi makwenzeka igemegeme lo mfo bese ephelelwa umsebenzi njengoba kwenzeka nawe The Queen nawezinye indawo. Asazi ke kulokhu ukuthi kuzoba kanjani ngoba ke uyazama ukubuya kodwa manje lento lena iyamcindezela.